Bafowethu, le engizokhuluma njengamanje bekuyividiyo nje bengibuka kodwa benziwe ngesiNgisi. Yasingimotivate-ke ngabona ukuthi angeke ngikhulume ngenze isiZulu noma ngizokuqondanisa ngqo njengoba kade khulunywa, kodwa ngizozama nje ukuthi ngiveze kumbalwa okhulunywe kuleya vidiyo. Leya vidiyo bekhuluma ukuthi kubaluleke ngani ukuba nemali. Bebala nje izizathu ey'ningi kodwa mina ngizobala nje ezimbalwa engiy'khumbulayo. Okokuqala nje, imali ikwenza ukuthi ube nezwi. Uma usunemali uyakwazi ukukhuluma uzwakale, awufani nomuntu ongenamali othi noma ekhuluma uthole into ayikhulumayo ayinakwa. Number 2, imali ikunika ukuzethemba. Umuntu onemali ngaso sonke isikhathi uyazethemba, akafani nomuntu osuke engenayo imali. Number 3, imali ikunika ukuy'khethela. Uma usuke unemali uyakwazi ukuy'khethela ukuthi ufuna ukuthi nokuthi awufuni ukuthi. Number 4, imali ikwenza ukuthi ungabi isigqila. Isikhathi esiningi abantu abasuke bekugqilaza abantu abasuke bekunika imali, usuphila ngemithetho yabo, kube bona bakutshela ukuthi yenza ukuthi ungakwenzi ukuthi. Number 5, imali ikwenza ukuthi uxhumane nabantu aba-right empilweni, ikunike no-connection. Uma usuke unemali uba no-connection bese uheha abantu aba-right empilweni. Empilweni kunabantu aba-right abaphezulu, labo bantu labo basondelana nawe, uthole no-connection wabo ukuphila nabo ngenxa yokuthi vele wena nawe ngaleso suku usunemali. Number 6, imali ikunika i-movement. Uma usuke unemali awubi ndawonye, usuka la uye lapha, usuke lapha uye lapha, ubone nje nezinye iy'ndlela zokuphila nezinye izinto empilweni nje ey'suke zizokumotivate-a, ezinye ey'suke zizokukhulisa ngokwempilo, ezinye ey'suke zizokunika ulwazi.